yazi mina senginayo impendulo yokuthi kwenzakalani la. Wami awuzama ukuyifaka ezicathulweni zami. Angeke ngize ngawe, angeke ngize. Shouthi ngizosizana nobhuti lo mbizili mhlawumbe wena ongasenze kancane. Uyayizwa uthini? Awuthule wena. Ngeke ngithule. Awuthule wena. Umlomo wami okhulu. Awuthule wena. Umlomo wami okhulu. Awuthule wena. Wami okhulu umlomo. Thule Wami wena. okhulu umlomo. Awuthule wena. Uzokusiza. Awuthule khuluma amadoda. Angithi wahluleka ukukhuluma. Ungizele iphomo ekuzokhuluma amadoda ngoba phela mina ngumuntu osifazane. Noma mhlawumbe sowangenza ube nepipi mhlawumbe. Ha, yazi ngaleko. Uyabo mhla ngathola ukuthi awumithi. Hawu mfethu usathi mhla awuboni mhla ngathola ukuthi awumithi. Uyekhokha le mali buka ngiyafunga mfethu. Kanti ubungenza ingothando wena. Bengikuthanda impela ngikonke ngikwenza ngothando. Ngiyakubona unemali eningi asamthe adopt. Nayi Eddington la. Umithi wena. Umithi wena. Ngimithi. Iphi ingane pho? Ikhona ingane la kabhek phansi ikhanda. Kuze kuphele 12 months. Ikhanda la kabhek phansi ngozwa ngodokotela sethi woza. Indaba uqale ngawe pho. Indaba uqale ngawe ukuthi umuntu amithi athethe seno 12 months. Nje qala ngami. Izophi umsini namazinyo. Okay, dadewethu. Izophi umsini namazinyo ingane. Ngicela wehlise umoya, ngiyazi angikaze ngaba kule situation okuyona kodwa ngiyazi ukuthi inzima kangakanani. Yes. Dadewethu. Yo. Ngoba ubafu uyakunikeza. Yo. Siyakubingelela sikwamukele embukelo wohlelo silungisa umjolo. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Amakhanda wonke abheke phansi isho ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Mesenze njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle nesikhamisa umjolo. Ungakhohlwa ukusubscribe, like, uphinde futhi share channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlambe nawe unenkinga ezisinto umjolo, si-email njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Asambe ke siyobona ukuthi namhlanje indaba esiyiphethe zihamba kanjani nanokuthi silungisa kuphi asibangene. Sanibonani mabukele emakhaya, igama lami nginguSakhile waKaMbhele. Ngisuka le eMlazi eMafezini. Ngibhalela ishow namhlanje le ekuthiwa silungisa ama relationship ngoba ngibhekane nenkinga la kwezothando engibhekane nakho. So ngibhalela ishow ukuthi nami izongenelela la le nkinga engibhekane nayo. Mbukelo wahlelo silungisa umjolo sawubona kunjani mawukuthi uyaqala ukubukela njengamanje ungakhohlwa ukwenza into right which is to subscribe, like and also share this particular channel to abangani bakho, ihlobo zakho na wonke umuntu ongathanda ukuthi azi ngathi la kuMjolo Show. Khumbula ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code UMJOLO, that is UMJOLO. Yazi ke mehleli kanje phansi suke sesikulindele ukuthi sizolungisa izindaba eziningi zabantu ezihlukahlukene ezithinta umjolo. Eceleni kwami nginosisi esinaye njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi ungubani wakabani and yini mhlawumbe azithole la kwishow. Ukuhamba kweshow silanda umuntu wakhe simbeke la mase bethola isikhathi sokuthi bakhulume bobabili. Dadewethu sawubona. Yebo sawubona kunjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. I know ngiright kakhulu. Mina nguMatifane usisi uba. Mina igama nguNonjabulo. Nonjabulo. Yebo, kaMtimandi Sibongo. Mtimandi. Umtimandi ungwenya, right? Yes. Okay. Siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje ohlelweni sizokhuluma nawe. Njengoba ulizwa ke igama lesho yethu, silungisa umjolo. Nawe uzisolula ukusho ukuthi uzolungisa inkinga yakho nomjolo. But before sihambe nje kakhulu, uyamazi nomfethu ekuthiwa uSakhile. Umazi umazi kanjani? uSakhile umuntu engibambisene naye kwezothando, siyathandana nje mina naye. uSakhile umuntu wakho nje enithandanayo. Injani relationship yenu currently? Relationship yami naye akuvi right shame because sibambisene. Futhi nje akukho la sike kube khona inkinga yabo. Sabantu nje abathi bebenenkinga hlale phansi sikhulume sixoxisane siphume nesisombululo sokuthi sizoyisolva kanjani inkinga kanje. Okusho ukuthi namhlanje kuyinto eqalayo ukuthi meyabe kuba khona inkinga evelayo nibize omunye umuntu. Ayikaqala. Okay. Mhlambe wena awe ukuthi ukubizeleni la noma uthe awuze uzoza ukuthi ufuna ukuthini kwena? No, ngithi angize ngizoza ukuthi uzothini mina ngoba akayena umuntu ohlala ehleli naye yabo. Uyahamba ngokomsebenzi abuye ngaleso sikhathi lesaphinda ahambe. Okay. Umuntu kanjani mhlambe uma ungangichazela ngepersonality yakhe uSakhile? Yena shama ku very right, so kind nje.
umuntu nje o-right ophilayo uzilungele oyilungele. njengami nje kanje uyangibona phela nami ukuthi ngilungile Yeah. shuthi ngiyi-type yakho hhayi ukuthi mhlampe ngifake inhlabathi ephalishini Oh hayi. already ukuthi ukhulume nomuntu wakho uma ufuna ukuthini kuwena Yes, hayi ngiyafisa khona ukwazi Ngiyafisa sengazabe ukwazi. uzonamakhamera bone Yeah, nje. mhlawumbe ufuna uku-surprise umuntu ama-surprises Ya, unawo yena. Ya. okay no uyaziwa kudadewethu right and ukulungela ukuthi ezwe ukuthi usakhile ufuna ukuthini kuyena and I'm sure now ready ukubona ukuthi engabe bafuna ukukhuluma ngani labantu bobabili ungayindawo-ke mina nethimba lami siyolanda usakhile simbeke la mase siyezwe ukuthi indaba yabo ihamba kanjani as kuwuyena obhalela ishow ungayindawo
lokhane eqalile. Okuqonda ukuthi njengoba sisenyangeni esi-12 manje asikaze size sihambe njengama-partners siye kudokotela. Njalo bengikuletha kuyena. Wazi ngani ukuthi inyanga yesi-12? Wazi ngani ukuthi inyanga yesi-12? Uyabala, u-excited, ulindele umntwana Uyabona into engigasula kakhulu ngawe wena. Ingoba mina ekhaya bengingayinakile. Awukwazi ukukhuluma nami manje wena. Umuntu umithi inyanga eziwu-12 vele. Ngizungijwayela. Yabo manje ngizama ukuzehlisa nawe usukungidakelwa-ke, nawe uyangidakelwa-ke. kanjani? Udakelwe mina? Mina ngidakelwayo? Mina ngidakelwayo? Mina ngidakelwayo? Awuhloniphi wena? Intombazane yakuphi wena? Wakamhlabela ingane mina. Manje uzothatha advantage ngalokho. Uzothatha advantage ngalokho. Ngislima mina. Yini engakwenzele? Awukwazi nawe ungibamba kanje. Awukwazi nawe ungibamba kanje. Awukwazi. Awukwazi ungibamba kanje. Awukwazi ungibamba. Inkinga yami lengilungisayo mfowethu. Awulinkinga yami lalela wena. Inkinga yakho ngani? Ngikwehlisela umoya njengomuntu wami. Wena uzongikhuphukela. Hlala phansi. Ngizama ukulungisa le solution leyo ngenza islima. Yini engakwenzeli yona wena? Islima vele. Awu nawe sisi mfethu kanti wena ukhulelwe wena. Uzongiyeka bafu. Baba, uzongiyeka. cela uhlale phansi. Nathi. Uzongiyeka bafu, yes. Mfethu. Uzongiyeka bafu. Wena. Wena. Uyajabula ngoba kunje? Wena ubufuna ukubuka abantu letha Uyajabula ngoba kunje? Hawu sebekubukile-ke buka usu-actile cabanga. Sizobukwa ilizwe lonke ukuthi uyaphinelwa wena. Wena sisi wathi uba serious kanje wa relaxa wena. Ngirelaxile ngoba ngiyazi ukuthi vele ngimithi. Uzoteta nini? Uzoteta nini? Ngizoteta isikhathi sakafiki. Asiye kudokotela, asiye Asambeni ke sekudokotela. Asambeni njengamanje. Okay. Wemhlonishwa. Usho kanje njengoba nikhuluma la. So siba sesihamba naye angidube. So Angizwa ngisini kuwena. Okay sisi. Akaqala ukwenza nje mfowethu. Akaqala impela uhlezi enza kanje sivumelane base sekusuku akhanda inkinga. Iscan ngona wakwasibona baba. Iskena ungazi uzenza kanjani izinto mfowethu but ikena unakho ukuyithumela kumina. Angeke ngize ngazi ukuthi kwenzakalani ngekena but ikena unokuyisena ngoba imali ngiyamfakela. Ngisayisenda phela ikena ngoba phela usuku ufuna but into esingicasulayo mfowethu ukuthi lento bengingayinakile mina. Ngize nginakiswa abantu basekhaya ngoba phela njengoba ngisho ukuthi ngiyababonjani inyanga wena ngiyalithumela imali ubabonjani ongabali inyanga sengikhuluma nawe izinto sengithi uzothula wena ngeke ngize ngithule uzothula wena ngeke ngithule uzothula ngeke ungenzeli utho kwangane kwangane lo ifunayo ngeke uzuyithole wena ungijwela kabi ngeke uyithole lo ngane wena ungijwela kabi usasangana kanje usabiza amakhamera shuthi noma isizelo lengane izobizwa lamakhamera Lalela. Hayibo. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda wena. Noma ungenza noma yini, noma kuthiwa ungithanda kanjani. Uyazi ukuthi ngiyakuthanda. Kodwa manje uzongenza nje? Uyamthanda ubafa nonje. Uzongenza nje? Udlalelani ngaye? Angidlali ngaye, bayini yena engafuna ukuyenza. Uzothetha nini? Sekuyophela 12 months manje. Ikephi? Ikhona ingane. Yiphi? Awusukume ngibo. Iyiphi ingane? Awusukume ngibo. Usukumeleni. Awusukume ngosisi. Usukume ngosisi. Yabona ke la yazi ngeke ngize ngiyenze futhi ngiyahamba mina la ngokungibangela isicelo. Awukwazi ukuhamba. Awukwazi ukuhamba. Awukwazi ukuhamba ngila. Ngiyashiya mina la makamera. Awukwazi ukuhamba. Ngikubizela kahle. Uyabona ngithini kwena? Ngikubizela kahle wena. Ufuna ukubonani wena? Ufuna ukubona noma yini? Ufuna ngize ngibambe ngezandla zami. Ngibambe. Ufuna ngize ngibambe ngezandla zami. Udlame ngibambe manje. Manje uzongibamba manje. Uyambona umuntu futhi ukuthi ungibuke ebusweni bami. Ukwazi ukungitshela kanje. Urongo komwenzayo mfowethu. Ngangikubhepha ngithi. Angithi ububhethwe mina. Ungibhepha kahle vela. Ngihlangane futhi naloko. Ngikhanda ukukhuluma ngala ngithi uyele ikubhepha. Ngize ngiqophisana nawe umuntu wesifazane wena. Phela ngizokubhepha ngoba ngihlezi ngikubhepha. Anginanda kodwa uzobhepha uchama into engekho. Uchama into engekho. Siphi sisi wena? Isikhona. Awusiboni yini wena? Awusiboni? Awusiboni yini? Hayi mhlawumbe ngingasho ukuthi inkinga kumina. Awuqali ngani wena into ngamakhwapha. Awuyini ungani wena amakhwapha wena. Awuqali ngani ubheke wena. Mfethu lo muntu uhlala naye 24/7. Weekend, Friday, Saturday and Sunday. Yazi mina senginayo impendulo yokuthi kwenzakalani la. Wami awuzama ukuyifaka ezicathulweni zami. Angeke ngize ngawe, angeke ngize. Shuthi ngizosizana nobhuti lo mbizili mhlawumbe wena ongasenze kancane. Yayiza uthini? Awuthule wena. Ngeke ngithule. Awuthule wena. Nomo wami okhulu. Awuthule wena. Nomo wami okhulu. Awuthule wena. Wami okhulu umlomo. Thule wena. Wami okhulu umlomo. Awuthule wena. Uzokusiza. Awuthule khuluma amadoda. Angithi wahluleka ukukhuluma. Ungizela iphomo ukuzokhuluma amadoda ngoba phela mina ngumuntu osifazane.
Noma mhlawumbe sowangenza ube nepipi mhlawumbe. Ha, yazi ngalimi. Angisanganeli wena. Yazi ngalimi. Uyabo mhla ngathola ukuthi awumithi. Hawu mfethu usathi mhla awuboni Mhla ngathola ukuthi awumithi. Uyekhokha le mali buka ngiyafunga buka. Ma, kanti ubungenza Ngiyafunga ingothando buka. wena. Bengikuthanda impela ngikonke ngikwenza ngothando. Ngiyakubona unemali eningi, asamthe adopt. Nayi Eddington la. Umithi wena. Adopt ingane. Umithi wena. Ngimithi. Iphi ingane pho? Ikhona Uze ingane la kuphele 12 ka months. break phansi ikhanda. Kuze kuphele 12 months. Ikhanda la ka break phansi ngozwa ngodokotela sethi woza. Indaba uqale ngawe pho. Indaba uqale ngawe ukuthi umuntu amithe athethe seno 12 months. Nje qala ngami. Izophuma isinamazinyo. Okay, Izophuma isinamazinyo ingane. Ngicela wehlise umoya ngiyazi angikaze ngaba kule situation okuyona kodwa Ngiyalima. ngiyazi ukuthi inzima kangakanani. Yo. Yes. Dadewethu. Yo. Ngoba ubafu uyakunikeza. Yo. Yazi ngalimi. Mfethu. Yo. Wemfowethu wayezinto inkinga ngibhekene nayo. Lo muntu ayinto into engamenzeli yona mfowethu. Ngimenzela yonke into ngisuke ngiphume ngiyophanda umsomluku uzokushawula ehlani ngiyaphanda ukuthi ngizobhekana nalesi silwane endlini. Into ukuthi ungikhiphe kanye nje onyakeni. Indaba ungakhulumi nami. Hamba ama vacation. Indaba ungakhulumi nami ngihlalise phansi njengomntwana. Into onginika bona nje loba kuphela inyanga wazongisanganela. Indaba ungakhulumi abo manje uzokhuluma uzokhuluma nini? Ngaphandle. Ubuzokhuluma nini? U120 Ubuzokhuluma nini? Kahle bo wena. Ubuzokhuluma nini wena? Kahle bo wena mina bengifunela imali ukuthi ngiqhofozele. Ubuzokhuluma nini uthiwa ngibizanga la? Shutha umithi. Shutha umithi. Mfethu nawe uyathanda Shutha umithi. day obvious mfethu. Nawe bafo ngathi ukuthi hayi bafo. Ngimithi. Kanti ukuliphi side la? Cha ukuthi nawe yabona manje ngizojikela wena. Nawe musungibamba. Bafo nawe ngathi nawe awusazazi ukuthi ukhuluma. Okay sengitholile. Kuyokusiza ngoba ngathi awulazi side lakho likini. Kulungile ukhuleka Lalela wena. uzobeletha ngenyanga esi. Lalela wena. Awuyalela wena awuzazi ufunani empilweni. Ngiyakuzama ngikwenza umuntu. Hayibo ngizama ngo120. Ngiyakuzama ngikwenza umuntu. 120 150 ungasungizama ngaloyo mali leyo. Kahle bo wena. Mina bafothi ngikhulume nawe lento izwe. Usisi noma engayikhiphili answer kodwa umzulu utheni? Uthe yena ubeyifunela imali yokuthi akwazi ukuthi abe right ayikhiphe mefuna ukuyikhipha because ubekhathele 120. Mhlonishwa. Ukungidelela lokho. Yabona ke mina ngikutshela. Ukungidelela even nalokho akusho. Awugezi nanomuzi. Bezokhuluma nini? Angaze nginqaba ukugeza umuzi wena. Ngitshela ukuthi kuyimanje ngoba sikhuluma kunenkomo esikhona. Ngithengile ingubo. Angazi ukuthi wena umuntu esifazane wesilisa omphethe. Ngithenga ko2. Kahle bo. Wenza njengoba wazi ukuthi ingane ngiyadinga. Nje amadlozi ingane. Okay bafo Qala ugezi uyangidelela wena. Khipha inkomo kama. Mhlawumbe izophuma ingane izozaleka. Mhlawumbe banjwe abantu abadala. Ngiyaliqalekisa usuke ngahlangana nalo noma ungaliqalekisa. Uzoyikhotha kodwa imbenge yomini. Angeke ngize Uhambe wrong ke this time. Asazi ke shem. And ibuka ukuthi unjani ngizama ukwehlisa umoya uyangikhuphukela wena. Uphela vele pregnancy kwenza ukuthi uhlale. Pregnancy yakuphi? Pregnancy 13 months. Pregnancy 13 months. Wake phone uzozala 13 months wena. Wasemalawa wazi. Wake uzozala 13 months. Uzoyikhotha imbenge yomini. Kahle bona Uzoyikhotha mangayikhotha. ngitshela buka. Okay sis. Yabo this time ngiyafunga buka. Noma ungafunga. Alright kulungile. Iphambaniso lo mina. Kulungile. Omhlangathola. Noma ungalala uthe. Bafo ngicela wehlise umoya mfethu. Bafo kunzima. Ehlisa umoya. Kunzima bafo. Ngicela uthule mfethu ngikhulume nomama. Kunzima. Yo kwazothina ekhaya. We mama untwazo. Yo ihlazo phela leli yo. Angimenzi isilimi. Yo. Uzothola ingane. Akangilindi. Ucanga ngiyakusaba wena ngoba umngake. Ucanga ngiyakusaba wena ngoba umngake. Ngiredo kuba nengane Ucanga ngiyakusaba wena ngoba umngake. Kushuthi yena mefenda Baba, cha nawe manje musungibamba ngizokwenza njani mina? Musungibamba kanje. amanzi akhonga. Angibambi kanje. Ngani? Ungangibambi kanje. Bafuna ingane. Alinge nje ungibambe kanje. Ngoba nawe uyabona inkinga ibhene nayo la. Why uthi ukhulelwe phokuyena? Hayi ngoba phela ngifuna mina imali. Awuyazi nje nasemantombazane sihlakaniphela. So Sizoqeda la. Sizoqeda la ngiyakutshela uzomthola kahle. Umthola kabi. Umthola wena sifebe wena ungithola kabi. Noma ungambiza ngesifebe nawe segalku. Wena isifebe wena uyiqola wena. Indaba ungangicela imali. Ngeke ngakunqaba ukuthi ngiphi imali. Ngasugunda ikhanda lakho yazi ngoba right. Ikhethi lakho belingena lapha enkomeni angithi. Inkomo kodwa uyithi. Ukhala lapha ngingena enkomeni. Ukhala wena. Uyiqola wena sifebe. Ngikubuka
ukhala kule Cela, nto. awukwazi ukukhuluma nami kanjalo futhi. Uyashisa baby, uyashisa baby. Ngizosukuma la. Ngizosukuma la. Uyashisa baby. Ngizosukuma Yayibona la. ke uyashisa baby Cela, ibeke. ngizosukuma la. Bebe, Iyashisa. sale. Iyashisa Ngasikalelisa la baby. ngingahlangana ngale nawe. Iyashisa. Cela. Lalela ke bhuti wami, mase sekuqedile khoza le drama ayikhozayo, ngisahamba mina Uhamba uyaphi? Hayi Akubona bonke kimi. ngekhaya. Akubona ubizwe yimina. Hayi bo manje uma uzohamba base kufika ngizolela isikhathi emakhaya sokuphumisa ukuthi ushini. ngihlambalazeke. Ngakutshela Angisabaleli ngidakele wena. wena. Febe wena. Nawe Angiz- sibe sikanondido sasepoint. Mina. Hayi. Bafo Phela mfethu, nami eyi, ufungibamba. nawe mfethu, eyi, yazi Ufungibamba, mfethu, ufungibamba, nawe mfethu, ufungibamba. uloke Angithaza ngibizwa ngesifebe. Angithaza ngibizwa ngesifebe. Wena yini wena ngoba phela ngiyakuthanda mina wena. Cha phela ungithandi. Sungaze uzungidlalise lokuthi mithi. mfethu, okay mfethu, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlale phansi mfethu, ngicela uhlale phansi, ngicela uhlale phansi, Yabo uzosinda ngalokho. hlala phansi, hlala phansi mfethu, hlala phansi. Azokubamba ngamabhansi. Bhuti ngicela ungihambisele usisi mfethu, ngicela ungihambisele usisi, ngicela ungihambisele usisi, ngithathe usisi mfethu uhambe naye. Ngimthathe ngihambe naye. Cha ngisho ubaba wena sikhulume soba u2 because Mhlawumbe nga-right. angisengikhulumile mina nosisi wena Because manje ulokhanoni ukumbona nje kanje bafo ngikuthembisa uzokwenza. sengikhulumile naye usisi mfethu mina Ngikuthembisa ngempela uzokwenza la. okay mfethu ngicela sikhulume kahle njengamadoda yabo sikhulume kahle njengamadoda mfethu yabo mfethu angiyazi le ngozi oshawe yona kodwa ngiyazi ukuthi ingozi ebuhlungu kakhulu yabo kuyimanje mfethu ngihluleka ngisho na ukuqhubeka neshow mfethu yabo because uthe mengitshela usisi ukuthi ingane ayikazi ibe khona ayikho mfethu ngacabanga izinto ade uzenza ukuthi wenzele ingane yakho Ngiyazama mfowethu. ngacabanga mfethu ama-means kade uwenza ukuthi wenzele ingane yakho yabo ngayifaka mfethu ey'cathulweni zakho so mfethu kuwena ukuthi le qiniso ulibamba kanjani Utshelile yini bafo ukwenza la? mfethu ungitshelile mfethu ayikho ingane ayikazi yabakhona Ungangikhulule bangasithuya ngaze ngazi ukuze ngazi ukuthi bekuthi ngenziwe isilima ngiyaphi kubuhlungu ukwenziwa isilima ungazi. njengoba ngikutshela nje mfethu ngikhulumile naye the time upelinga la ngihlale naye phasi ngakhuluma kancane ngimbuza ukuthi isikhiphani washo wathi ingane ayikho ayikazi ibe khona hlala phansi mfethu hlala phansi ngicela uhlale phansi mfethu Hawe ma 12 months wonke bafo uzongitshela ukuthi ingane ayikho. kusho yena Usho njalo kwena. kusho njalo mfethu Yo ngiyalinga Nkosiyami hawu ibhadi lami leli. So bafo ukhona ungitshela ukuthi njengoba ade hleli la ayikho ingane esifinisayo. mfethu uyidlalela ngawe nje from the beginning ubeyidlela imali yakho nje uma ukuthi ayinaka nezinkulumo zakhe bekuloke kuvela futhi ukuthi umuntu odla imali yakho so kukuwena ukuthi wenzani ngale information uyaqhubeka naye uzama ukuthi umnikeze ingane because uthe uma uyifuna ngakuzalela but njengamanje ayikho ingane Ngicabanga ekhona ukuthi mina ngisazobuyela kulento kanje. cha Uze wena mfethu ucabanga ukuthi mina bengengisabuya ingabuyela kwinto kanje. owakwethu wena mongeke usabuyele owakwethu Cha wonke insizwa ungabuyela kwinto kanje emhlonishwa. Angeke izibuyele insizwa la. Le ngane le into engizoyenza yona njengamanje bengisuka la. Ngiyakubo mina. Kubo ngaziwa njengeboyfriend right ngoba ngiyazama ukuprovide bekuthi bayashoda nakubo. Akasebenzi kukaningi ngifuna ama-CV kumhambisela ama-CV ukuthi at least kube khona akwenzayo naye. But akafuni ufuna ukuhlala endlini. Okay kulungileke ngiyakuvumela lokho ngoba nami la engibambe khona hayi kukhona okuncane engikutholayo. Ngoba bese ngitshela ukuthi mfowethu uyazi ukuthi ingane ngiyidinga kangakanani and wena obokufuna iqiniso iqiniso kuphela njayami nalento ayikhulumela kumina ukuthi uthi ngimkhipha kayi-1 enyangeni unamanga lo amanga wonke lawo mfowethu amanga even noma kuthiwa kukanjalo angihlala isingani phansi axoxe nami njengoba uzwile ungibuza la ukuthi siyithatha kanjani inkinga siyahlala naye phansi sikhulume angikho phela nami perfect ngiyindoda mina ngijwayelanga lezi zinto mfowethu ukuthi umuntu wesifazane ukhishwa kangakanani angijwayelanga lokho anginqabeli kunokuthi angenesilima kanje mfethu ngiyazwelana nawe and I am sorry iloko engingakusho ngenze njani-ke mfethu manje qala mfethu impilo kabusha kukwena uthi uzinikeza i-break noma uyoyiqala nomunye umuntu but iphuma kulosisi lona mfethu mhlambe kuningi asekwenze kukona isilima ngaphandle kwaloko okuthole namhlanje
Ngikephi bafethu? Ngila? Angazi, bengathi ngithi ngiyayiqhuba le show ngiyiqhuba ukuthi iyephi because manje niyabona ukuthi kumuncu lana. Uma ukuthi uney'nkinga ezithinta umjolo, emaila nawe ethi umjoloshow@gmail.com noma ufuna uku-advertise nathi usebenzisa leyo email umjoloshow@gmail.com. Uma ukuthi ufuna mina as a brand promoter, u-MC wakho, u-DJ wakho, dlala matifane@gmail.com. Asihlangane ku-episode elandelayo. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.